Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nempatata ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyana Seseyindidi udaba olusabalale enkundleni kezokuxhumana. Lolu daba luvela ke epagini lika Ayanda Msweli. UAyanda Msweli odumeke ngokuduma ke njeke lapha ke ngokusiza abantu abaningi abasuke behluphekile. Ayanda Msweli owake kwasebenza njengomuntu owayecontroller ke traffic okhosini. Usengenele umkhankaso wokusiza abantu abaningi eNingizimu Afrika. Sisho uAyanda Msweli yena kanye lo webhakede. Lensizwa ke kwaMsweli ibonakala ke sengazi ukuthi ke iyadinga ukuthi ke isupport eNingizimu Afrika ngosizo ke banale ebantwini ke abahlwempu. Muva nje uAyanda Msweli uhambeleke lapha yake lapho ke hambele khona kwezinye indawo kwaZulu Natal eyosiza kumndeni. Lo mndeni kubulawelwe ke ugogo wawo oneminyaka engu82 kanjalo ke nendodana ke yakhe ugogo eneminyaka engu40 kuyale phezulu. Laba ke bobabili babulawe ke bese ekhaya kuba faka emontweni abekade ke ekungiyakhona ekhaya nokusolala ukuthi imoto kwangeyobaba ke wekhaya ongasekho emhlabeni. Babeke sebebulawa bawugqitshwa ke bude buduze nasekhaya ebangeni elingama-kilometer noma ke elungu-600 meter ngokusho kwamalunga ke omndeni. Laba ke bobabili batholakale begqitshwe ke endaweni ke eyodwa noma ke emgodini owodwa lapho ke bathe ke bagqitshwa khona nezimpahla ke zabo zonke njengabantu abathathu ke khangaza ukuthi ke baphumile baye ku vacation nokuthe uma kufika amalunga komndeni okufaka phakathi izingane zikagogo babona ukuthi ke izimpahla zikagogo nezikabhutwabo ngazikho lapha ke emashalofini. Laba ke bagqitshwe ebangeni umgodi omude ohamba ke uzufike kokhalweni okuyilapho begqitshwe khona emgodini owodwa nakho konke okwezimpahla ke zabo. Ilungu lomndeni okuyingane kuyalo mama nali liyachaza nakuba abantu beshaya ke amakhala ngokuchaza ke kwalo mama. Zibukele ke nawe ngendlela akachaza ngayo nabantu bonke bomndeni bakhona endlini kanjalo ke noAyanda Msweli okuyena kofake lolu daba uyena ke uhamba ke kulona ke lolu daba esiza ke laba bantu. Lalela sisemzumbe la eduzane nje umfula okhona umzumbe ozokuthatha la uzokufaka phansi olwandle sizodedela umama asithatha asibeke namhlanje umgqibelo mhla 16 isikhathi silapha ko2 la sikhona inyanga abantu besifazane le uAugust ngokwekhalenda kahulumeni. Mama awusithathe usibeke ubani umama? Mina ngingumama uHadebe oyindodakazi yala ekhaya. Siza ngodaba olubuhlungu udaba olubi. Tshela umuntu waseAfrika, tshela umuntu waseAfrika obukayo into enehlele kule ndawo engakazibonakala. Sishaqekile kakhulu somndeni wakaMncimbi. Yes. Ngesigameko esisihlukumeze ngohlobo lwesimanga. Esibe isihluku ngohlobo lwesimanga. Kusho ukuthi ke kube yimina wokuqala ofikile la ekhaya njengoba ngiyindodakazi yala ekhaya. Ukuze ngithole ulwazi lokuthi ake ngize la ekhaya kuthenga bo 5 ntambama ngolesine ngathumela omunye umfana wami ngimthuma la ekhaya kumalume wakhe kumfowethu lo osishiyile emhlabeni. Kunenkulumana bengithe akayilethe. Uma efika ke lo mfana wafika hayi kuvaliwe abekho benogogo. Kanti uma bezothatha indlela baye bangithumelele ngale ukuthi hayi sizohamba sicela wenyuke uzobheka ekhaya. Nokho ke abuye umfana angitshele ukuthi akukho umuntu. Ugogo akekho, umalume akekho. Kodwa manje inkinga imoto beyingekho egcekeni beyingezansi emgaqweni. Bese ngithi nayi akowulinde. Kobuye uphinde uyobheka ukuthi ave uzofika sebebuyile yini. Uma esebuya kwesibili uyafika futhi kuvaliwe akukho umuntu akulayithiwe kumnyama. Imoto yona isapakile lapha ngezansi emgaqweni kanti ipaka egcekeni. Okay. Kusho ukuthi nami bese kufika kumina ukuthi ayikhona nokho. Kukhona okushaya amanzi. Uma bezohamba la ekhaya shosho bayangazisa isikakhulukazi umfowethu. Uyayafika kumina hayi sisi sinoma sizothatha indlela ethile. Unyuse omunye umfana azobheka ekhaya. Okay. Hayi ngibona ukuthi akokenyuke mina omdala. Bese ngincenga omunye umntwana wamakhelwane ngoba kwase kuyisebusuku. Mangicabanga kwakula ko past 8. Hayi bese siyeza ke la nalo ntombazana. Uma ke siza siwela lapha emfuleni la siwela khona mawuzophumula ngapha.
sizwe kukhala isicabha semoto sithi ba. Bese ngithi hawu ungathi isicabha semoto lesisikhalayo kusho ukuthi labantu bala ekhaya sebebuyile. Hayi size ngomgaqo sisi. Uma nje sibude buduze nemoto emgaqweni sibone ukuthi kunezithuzana zabantu abawu2. Nala emotweni kunobukoleka nje ungathi kunento eyenzakalayo ungathi mhlawumbe imoto iyakhandwa kwenzeka nje something. Abesethi lo mntana kumina hayi gogo ake sime ngoba manje la kagogo akulayithiwe kumnyama futhi nalabantu abasemotweni abalayithile emotweni mhlambe sisothi siyaqhubeka siyakubona kanti abantu abazosenzakalisa bese sihlehla siboyela back senzele ukuthi sihambe ke manje ngokukhokhoba bangasiboni ngoba sizama indlela ukuthi sibabone ukuthi ngabe obani nokho ke kwakumnyama ngoba kwangalayithiwe amalayithi kwakumnyama. Hayi ke sikhokhobeke kanjalo hayi lutho asibaboni baqhubeka bona bayasebenza la emotweni. Hayi bese ngicabanga mina ukuthi nokho nangu umakhelwane la ngaphesheya okhona wesilisa ake sizame manje ukuthi siyocela yena asiphelezele ngoba sibani besifazane. Hayi sifike futhi simthole ubaba uMsomi uSifiso asiphelezele size nayo. Uma sifika okokuqala singakafiki la egcekeni sibone ukuthi hayi lapha emotweni zikhona into ezonakele. Hayi bese sishiya kanjalo senyuka sinyukele la ekhaya. Uma sifika la ekhaya kulendlu yokuqala umxhaso akuvaliwe. Bese siyangena bese silayitha amalayithi ngoba sathi silayitha ugesi sabona ukuthi hayi ugesi bawuqashulile. Sithi masithi hawu amakamera nje kuphethu izinto eziningi zithathiwe. Izinto ezibalekile oma ID amakhadi asebhenki yabona nje. Nezingubo azikho kusicatula la ekamereni ke lomfowethu. Okay. Bese ngithi nayi ake sidluleni ngoba mhlambe sizothi abekho kanti mhlambe bala ngaphakathi ngoba sesibonile ukuthi sikhona isigameko esenzekile. Hayi size ke kulendlu enkulu kagogo. Masithi siyavula la endlini kagogo kukhiyiwe. Hawu kwakhiwa pho. Hayi bese sithi asivele sigqekeze. Hayi saqhekeza. Uma sigqekeza amakamera nakhona avuliwe. Ekamereni likagogo ugogo amukho kodwa siyabona ukuthi ube umuntu obeselele. Uvuswe eselele. Hayi bese ngitshela ukuthi ake ngibheke ko-wardrobe. Ngivule ko-wardrobe hayi akho lutho. Uvule efridge lutho akho lutho. Hayi ke siqale ke manje sibone ake sivele sifonele ke manje umndeni wala ekhaya. Hayi ke suthinta umndeni nawo ufike usibone isigameko. Hayi nawo udilaye la egcekeni emva kwezindlu hayi lutho. Abekho labantu. Yo hayi ke bese sithatha ke isinyathelo sokuthi ke ake kuthintwa amaphoyisa. Hayi ke afike futhi amaphoyisa ngokusheshsha. Hayi afika abone nawo ukuthi konakele abhaliseke ngokwenjayelo. Sishaqekile kakhulu somndeni. Sishaqekile. Umama wami lo gogo okukhulunywa ngaye ube semdala. Indlela yesihluku ahlukumezeke ngayo angazi ngathini. Naye umfowethu hlukumezekile. Okuyinkinga ke kakhulu bathatha bazibathatha ngisho igrosa. Akukho grosa la ekhaya. Nalezo zinto zasemabhenki bathatha kwani sisesiqhingini. Sisesiqhingini sihlukumezekile. Besicela nje abomthetho nohulumeni ungenelele ngoba manje kunzima imizimba ewu2 kumele mayingcwatshwe kodwa manje awazi uzoqala lapho uye ngalaphi ngoba akukho nokokuqala. Yes. Akukho nokokuqala. Yes. Inkinga enkulu nje ukuba bathatha igrosa. Mhlawumbe uma utshele umuntu uma nibacinga ningabatholi nibathola kuphi? Ya, ngiya lapho ke manje. Hayi ke
ahambe kamaphoyisa bese siyawachazela ukuthi ke kuzothi makusa sizama ukuqalaza la ngoba la indawo zala zimahlathi. Kodwa futhi nabo sicela basisize ngoba manje le ndawo njengoba zimahlathi nje akulula ngempela ukuthi sisheshe sibathole labantu ngoba asibazi ukuthi bakephi. Ngangcono bebezazama ukuthi bafike noma inezinja zona ezizohogela umkhondo usheshe utholakala. Hayi bakuvuma futhi lokho abomthetho. Hayi ke kuseke sivuke siwumndeni sifune. Hayi ke safuna saphuma senyuka silandelani ke amasondo emoto ngoba imoto omakhelwane bathi bayibona ile enhla nomgaqo la kuphela khona umgaqo. Bangazi omakhelwane ukuthi kuqhubekani. Ithe isuka futhi le moto yaphushwa yabuyiselwa la ke thina sifici khona. Hayi ke base bethi ke abomndeni njengoba imoto iphushele ngapha ake silandele lomkhondo wangapha kanti nempela indaba ingakhona. Hayi ke bathe ufuna nje kancane abomndeni base bengena endaweni ewumhosho. Le mhosho ubizwa ngokuthi umhlathuzana. Uma bebheka khona endaweni nje enezihlahla ngaphansi kwezihlahla kunendawo nje emakekile ewufokhona la ukuyabona mawusuke wakhe ithuna. Hayi ababe nokusolta ikhona. Le ndawo yenziwa yini yona ibe kanjena ibe indawo ekade isetshenzwa eclean. Kodwa futhi le ndawo ileviwe. Akukho into ephakeme eyigquma ukuthi mhlambe kunento ngaphakathi. Ilevi kodwa kuyabonakala ukuthi le ndawo ibisetshenzwa. Hayi ke bese kuphindwa futhi kuthintwa amaphoyisa ukuthi hayibo ake niphuthume bomthetho. Kukhona lapho sisola khona. Hayi nangempela baphinde bafike futhi abomthetho. Hayi bafike nabo babone. Ubonakala ukuthi ayikhona. Ikhona into ngempela ikhona la base kuqhutshekwa kwake nestep sokuthi akugunjwe. Yo uma kugunjwa kuthatha isikhathi lo mgodi ubugxilile ushona phansi. Ubugxilile ushona phansi lo mgodi. Hayi bagubhe utholakala umzimba wokuqala. Uma bayubheka umzimba wokuqala umzimba wama ugogo. Baphinde futhi bagumbe baphinde bawuthola umzimba wesibili umzimba womfowethu. Kubuhlungu futhi angazi kuyophola makunini. Kuyopholiswa yini? Ubhuti uyena nemoto. No, imoto ekababa, ekabumkhulu la ekhaya. Ayikho imizi engale. Hayi ayikho. Umuzi ogcina lo. Umuzi ogcina lo. Imizi eminingi njengoba sekuyihlathi nje seyasuka yabuyela isingapha. Emva kokuchaza kwalo mama, ubaba Wayanda Msweli ubeke secela ke elinye ke lamalungu omndeni ukubeke makhishwe imininingwane la khona ke izakhamuzi zaseNingizimu Afrika zingafaka khona usizo. Ubeke secela kona wonke umuntu ukuthi ke uyacela kufakweni kusizo naye futhi kukhona azohamba akuzama akuthole ekutheni kulekelelwe ke lo mndeni kungcwatshwe ke lamalungu kamabili okungugogo nomntana ke wakhe okuyingane yakhe ke bisikhulile njengoba ke bisidlulile emashumini kamane weminyaka. Kubeke sekuphuma ke imininingwane lapho ke kwelinye lamalungu emndeni itheke yayikhipha khona yabeke seyicela ukuthi makufakwe ke isandla khona manjalo futhi kuphinde kwasuka kwayiwa ke endaweni ke yesigameko nokuyila khona kuyobonakala khona ukuthi kwenziweni. Elinye lamalungu omndeni liphinde lachaza ukuthi ke libathole benjani laba ke begqitshiwe njengoba kufelile ukuthi ke kusolakala ngazi ukuthi ke babulewe noma ke bagqitshwe babulawa bafakwa ke emgodini empeleni bagqitshwe ke bephila bevalwe ke imilomo ngamasalotep namehlo bona bonke njengoba ke bengenayo imhuzukana noma kukushawa noma kukugenxa endaweni ke ithizeni emzimbeni kodwa nje ke imizimba yabo beyiphilile bafakwa emasalothe baphinde baboshwa ke izandla nezinyawo. No. Ngeke kube kanjalo Msweli. Usho ukuthi asithathe nekashaka. Thathana nekashaka. Oza ngapha shaka. Ngenzela ukuthi sithi siqhubeke kube khona umuntu ozothi kusasa ethi nginawo 20 rand mina thina sifika ngabe u20 rand. Athi nginawo 20 rand ngifaka ikiphi account
yabo unawo uCapitac wena ngeke ungabi nawo uCapitac ngiyabona ngisho uhamba uCapitac into yakho mfowethu utshela abantu base-Afrika ukuthi ubani ubanikeza inamba yakho ucingo ne-account number yakho hayi kodwa uCapitac vele udinga ifoni kuphela tshela abantu base-Afrika usho ukuthi ubani la endaweni uyini. Okay, abantu base-South Africa igama uShaka wakamnceba Sibongo khona la ekhaya emndenini ngaba bomncane la le ndaweni ke umuntu onothembakele nje umbona singena inkinga nje. Oh yes. Ngumuntu owusizo kahle kahle ke abantu abaningi. Oh yes. Yeah. So ke ngizocela ukuthi ngizokwenza ukwethembeka. Bese ngihlezi ngikwenza ukwethembeka. Yabona. So inamba yami ithi 078 54 23 509. Iyona ke ilinka no Capitec wami lo number leyo. Oh yes. So ngiyathembisa futhi ukuthi nje konke kuzongena ngizokhombisa straight umndeni. Yes. Yabona. 078 54 23 509 zothola ke uShaka lapho. Mase kuvela lapha ya ngokwebhe ngoba izaveza iza nje CS ungadideki mayithi CS Mtambo ID yami isho kanjalo angiyiguqulisa besibuza sekhaya uma ID yami so ungadideki mayibona lokho lithi CS Mtambo kuzwe kuyimi impela lo. Okay. Africa my continent akusho njalo ukuthi mase kufakwe la sengiyajika igama cha kuzobe ifaka menzela ukuthenga amakhandlela. Mina okwami umsebenzi omkhulu ngiyofuna abantu abazokwenza umsebenzi wala ekhaya ube yilo hloniphekile angithezwana. Igross angizama ngiyifune mina igross ngiyithole igross mawukhona abakufaka lapho Nkosi yami siyabonga kuba amakhandlela nibeke lapho kodwa mina wami umsebenzi ngizofuna umuntu engizomletha la ngithi akabheke ukuthi engaqala phi kuze kuyofika phi yilokho. I thank you. Asambise endaweni yesigameko Shaka. Bekubonakala la bekusuka nje la nawu umgodo usuka khona suka la bamba straight kuya lapha ngaseglapsini befake khona baba 2 Manake umgodi yilo umi kanje nawu nje yabo nje la yes la uhamba khona nje okay lapha la khona umfowethu lapha yes uhamba so and then uyaphela around la uphela around la kulomgodi nithe bafakwe bathe noma bathe. Okay sakazi bese ukhulu befakwe ebhekele and then nomunye wafakwa ebheke lenje bawu2 amadolini lapha ya lo beqothile lo wesilisa bathi sakazi bese lesibheke Obebethe kanje ubencikile nje abantu ngimbheke kanjena nje ngimi kanjena nje yes sakazi bebhekele bamncane beqothile ebheke phezulu izandla boshiwe nje lekhanda boshiwe ngani ayibekini kakhulu intambo emateko Capitac tambi lento ayina yabo okuningi tambi ayina okuningi nje ibhande bekuyintambi ayina intambo zeteku ama Capitac yes okundawo nje because siqale ngayo samkhipha then sasibuya ngesalikazi la yabo nengubo zakhe zokugqoka zonke befakwe la shothi behanjiswa nento zakhe zonke ingubo zokugqoka ayigqokile noma zonke nje lezi ekade ngayigqokile zifakwe esikhwameni no bafike bayibeka kanje bemboze ngazo bekhona ngisho ingubo eziyi2 uma ukhulu benengubo yakhe hawu bomncane benengubo yakhe bebabangcwaba straight bebangcwaba futhi kushuthi ngezizotha ngoba phela mabe okwabo mabe bezothatha neimpahla zabo behambisa nazo no Polish icathula whatever nje yabamncane especially ubamncane lo wesilisa yabo bekhona yonke into yakhe la mathawulo okugeza even ngisho amasha angakaza asebenza hawu yabo lawa biza ngamagcoka amhloko phela yabo bekade kaso hawu into zabe ifakweni bekumncwabo planned well planned well nje bewonke nje la sikhiphe konke la ngaphakathi especially kwabamncane hayi ukhulu bengekho into zakhe bekuba mncane nje ade fakwe nento zakhe bezikhona nezakho uma beze bona lo mgodi ubujule kangakanani mawunga ushala isincane uma ke ngizokuchazela la but okay nanani la ikude akho bantu abahamba la okay this one babe nesikhathi esisanele yes benze into yabo nje yabo nje bembe lo mgodi nje
Yes. khomba ukuthi bebe nesikhathi esanele bayenza yonke into yabo baqeda. Okay. Ukulimala ube njani? Lo wesilisa ubelimele kanjani? Ugogo ubelimele kanjani? Mangukuthi ubelimele. Lo ubamncane ube nengozi la ekhanda. Yes. And then okay beboshwa nge sellotape. Yes. Lemnyama leyo cover lento ugesi. Ngiyabona. Kodwa bekuyile enkulu ke hayi lencane. Hayi le engazuthi mhlawumbe nebole ukwazi cover ugesi nje lencane. Bekuyile enkulu. Sellotape nibeyibhandishiwe tight. Ehlweni emakhaleni yabo nje beyigcina mama la. Beyimi kanje. Yabo? Beyimi kanje ukuthi nje amehlo nje angaboni. Yes. Sakaze besibasho ngisho amakhala whatever yabo bekugcinana nakaze zasekumlomo bavimbulala. Lolu daba lutholakala ke page lika Ayanda Msweli ku Facebook. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ukugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.